Iphelele nje. Ya. Kuthiwani? Ntombi kababa sigebengu. Buka, yabo le round le ngifuna siyiphathe. Iphathi round ntwana. Bonke bekhothama. Buka. Kodwa iphathele yona. Bamba kahle. Bamba kahle phela. Bamba kahle. Imali phela wo. Uzongilimaza. Hawu. Kahle bona wena msube. Nangu yabo ngicela ubambe inkunzi, yezwa? Ngicela ubambe inkunzi. Ungatatazeli, yezwa? In. Thando, yezwa? So bangene, bangene. Ngiyabonga wena uhlala ungiyala njalo mama. Exactly. Let's phone. Phone, phone good. Phone. Hamba baba. Stop. Ngiyabonga wena uhlala ungiyala njalo. Sithando sami, semele uhambe manje bo. Mfethu, yo, kind of love you. Ubhuti wakhe uzokughostela bo. Hayibo kahle bona wena khululeka mina ngiphethe mina kabaza kabi. Okay, fine, wangempela kumele uhambe phela. Okay. Thando, yezwa? Sorry. Buka phela. Shaya kancane. Bye bye. Oh. Awu, Sam, engakhetha la. Uyaphampa. Eh, brazo, hamba kahle. So. Bambe lapho, ngibambe lapho. Uzongimela nje lapho-ke sisi. Uphumaphi? Umsizi bethu uzongibangela Uphumaphi? isicefe. Uphumaphi? Oh. Ngisuthi ngibangela isicefe, yibuka ukuthi njani, uphumaphi? Kahle bo. Manje-ke senginejaji manje mina ezongibuza ukuthi ngiphumaphi. Uphumaphi? Hayi bo. Mana, wo. Khuluma nawe nje. Awazi ukuthi ubhuti uyagula wena la? Ngiyadlala bese Uyaphuma uyangena uhamba esontweni. Mana, ngikhuluma nawe nje. Phuma esontweni uhamba nalo sikhotheni wakho. Ngithule nje ngiyakubuka la uhamba nalo sikhotheni wakho. Yini le yenzayo kakazi? Eh? Yini le yenzayo? Yini le yenzayo? Khuluma nawe. Hey la. Hey, hey, khuluma nawe ngibuke. Wazi ukuthi ubhuti mayishona obe kuyingxaza. Lele lo payi lo. Hayibo. Bora bora bora. Hayibo hey hayibo. Bhuti omdala. Hayibo. Hayibo akwazi phela imali. Uyadlala uyadlala. Sicela ucela ube serious. Bhuti omdala. Buru buru buru. Hayibo. Hayina. Hayina. Bhuti omdala. Bhuti omdala. Sisi. Bhuti omdala. Sisi. Bhuti omdala buka bese Asavuka bhuti omdala. Bhuti. Bafo. Bafo. Bhuti omdala ngiyathanda uyadlala bhuti omdala. Siphi isifutho sakhe? Bhuti. Siphi isifutho sakhe? Siphi? Bhuti. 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 Bhuti yo. Ngitshelile yonke le. Ngiyabonga kakhulu. Kunina nonke mphakathi enikwazile ukuthi nizosisingatha siwumndeni wakaNgcobo. Lokho kusivelele kubi kakhulu. Okungiphatha kabuhlungu kunakho konke ukuthi angikaze ngayitshela ukuthi ngiyoke ngime kanje ngikhulume ngomfowethu eselele. Ngiyabonga kakhulu kumphakathi nakubo bonke abathe basisingatha kule lifu lobumnyama esibhekene nalo. Ngibonge nomzala bami. Amana Jesu. Indlela yonke. Hawu. Ngabalo Jesu. Woza wonke. Yabona, awungamazi mina. Uphila naye, uphuza naye, uphema naye. Awubalo Vumo. Indlela ihlala avumbela. Zokukhomba la. Zoya. Lo weshima. Hawu, yazi nje futhi. Awubamba umfundisi. Yazi akuvumelekile ukuthi umuntu ahlubuke makukanje makunesifi. Yazi ngicela lento yenzayo uzofuna la. Hamba noJesu. Madoda sisende nonsense. Ngemali yabo. Bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu ngalokho okwenzeka lapha. Abantu abakanje niyabazi-ke nani niyamazi lo ukuhlangana la endaweni enidalelwe utshwala. Ngiyaxolisa ukuthi azophoxa kanje. Yes, beba abangani kodwa kumele ukuthi kuze kwenzeke kanje. Ngizoqhubeka la bengigcine khona-ke. Ngicela ukukusiza ukuze ushise inyama. Sisi, ngicela uyekele ukukhala manje. Isikhathi sokukhala asikho. Usekwenzekile, sekwenzekile ngikusashintsha. Cha kungiphatha kabi ukuthi umfowethu engaze adlule emhlabeni ngingakaze ngiye ngisho ukuyombona. Cha lokho akungiphathi. Sonke akusiphathi kahle. Ngiyacabanga ukuthi nathi senze iphutha ukuthi siqhelelane nekhaya. Sishiye umuzi kamako nje. Angazi ukuthi ngithini kodwa ngicela ukuthi sidlulise isikhathi asisekho. Isikhathi asisekho sisi, cela siqedele sini. Isikhathi sokukhala asikho. Cela ukuzwa kodwa ingubo ngakho. Ubhuti akasekho. Ukukhala ngesisasile. Yonke imizi kuyenzakala. Mzala, ungasakhali kakhulu mzala. Ungasakhali sisi. Ungasakhali. Cela ngane yami ungakhali. Ngiyazi ukuthi nathi asinitshelanga konke obekwenzakala mfowethu. Esakusho nje kuphela ukuthi uyagula. Ngiyaxolisa kakhulu mzala. Sisi omdala, ngiyaxolisa mfowethu. Ngiyabonga futhi ngokuthi nilekelele ngey'ngubo kungaze kufike abazalwane. Ningabe usakhali, thina kufanele siqine manje ukuze iy'ngane zizobonela kuthina. Ngiyacela bafowethu. Ngicela ungasakhala mntakama. Ngiyajabula ukuthi nikwazile ukuthi nifike. Eyi mfowethu ave bengajabule ebona kayinwa kanje. Umfowethu ubeyithanda indlu yesonto. Ayi ubeyithanda yena. Kulungile. Kulungile ake nami ngisize laba mfowethu abahlenza imbuzi ngale. Okay. Ngiyezwa. Bhema wena la ngifuna lo gwayi uqede wonke. Usiqhatha wena sonke ngenkingeni uma ukuthi mayasibamba bhema la bhema la uqede futhi phinda phinda yabo ukuthi lula kanjani lento lezo yenza ibe nzima-ke manje phinda phinda sekuletha la Siyabonakisa. Sure. Ya, eyi bafethu lana ngizonomuntu nabo. Usamukele bafethu manje yabo. Ngidinga usizo lenu yabo. Mayelana? Eish, Mfethu manje yabo futhi umuntu ushayekile manje yabo nami mina bazoboleka yabo imali njengo-600 manje yabo. Ngithe mina ngazi kunini ngoba vele ngiyazi ngizobhoha njengolokisi. Ayi, akayikhulumele sisi. Imali yokwenza yona le? Mfethu imali yey'dingo zami mfethu. Idingo zakho. Kodwa ufuna imali yethu oluthi idingo zakho. Imalini mfethu? Idingo malini? 5000 nje. Yo. Balengaka, balengaka. Idingo zakho akafuni ukuthi phela uzoyenza la ibo. Senza njani imali engaka? Hayi, izinto leyo. Idingo zakho 5000. Uyiphindiwe imali. Bukani. Yabona le mali yethu mase siyifuna singakulandeli. Singakulandeli. Ngizokunika le mali. Singakulandeli mase sifuna imali yethu. Ungayi nje lento ibe nje. Mase sifuna imali yethu, usinika nje kamnandi. Sizwakela ke. Siyathembisana? Ake silokhu siphi intonto. Masifuna imali yethu, sifuna imali yethu. Singakulandeli, silandelani. Futhi-ke vele le mali into azathola nini? Hayi, akafike kusasa somnikeza kuzobe sekhona. Seleni balokisi. Sharp. Mzala, sesithi lana asiboni ukuthi sihambe manje. Cabanga ukuthi konke befanele ngabe sikwenze sesikwenzile. And ngizothanda ukuthi ngibonge ngendlela esibambisane ngayo ukufihla ubaba. Ngicabanga ukuthi naye konke lokhu esikwenzile uyakujabulela noma la ekhona uyajabula uma esibona sihlangene kanje. Bengicela ukuthi ngoba sihamba thina seGoli simatohweni, sicela ukuthi nani nisale nibambane, ningavumi noma yini nihlukane, nisale nibe yimbumba ngoba siyimbumba kanje. Uma kukhona inkinga nifonele, nathi uma kukhona inkinga sifonele, singalahlani. Kuyangijabulisa uma ukhuluma kanje mzala, unginikeza ithemba nje elikhulu. Kodwa-ke ngiyabonga mzala kukho konke nje, nami ngiyabonga kakhulu. Senihamba kahle ey'ndleleni niphephe mzala. Siyabonga mzala. Ngicabanga ukuthi akukho okunye, ningakhali, sobuya. Eyi hhayi, ayikho inkinga sisi. Ngiyakubuyelisa. Yolanda, Ziyani, uzani. Cabanga ukuthi singavalelisa manje sambeni. Cathi maybe nebhasi ukuthi sengithola kahle-ke. Hambe kahle mzala, eyi usukhulile eyi. Sesonibona-ke, sobuya somane sinibheka sinibheka. Hhayi niphephe mzala, nihambe kahle. Sabuya. Ufone. Sekuyiso leso sikhathi sisi wami. Eyi. Yazi lento eyenziwa uNombumo iyangijabulisa shem okukhomba khona ukuthi unendaba noSibari since nje eshonele umfowabo ukhombisa ukuba supportive. Yona yinhle impela sisi, hayi i-right. Uyomseka ey'ntweni ey'ningi nje azobe edlula kuzona. Hayi wenza kahle. Oh, Siyahamba manje. Usuhamba sisi. Indlela yakhe dadewethu. Sisi, hambe kahle. Ngifuna mase ngifika phambili. Anginankinga nazo bese ngi-check. Impilo yami imile nje mina. Ayikho into ekumele ngiyenze empilweni kumahlalela nje. Selokhu kushona uThabani nje ubhuti wami omdala. Angazi ukuthi ngingayibiza ngani ngesahluleki noma Akaze usengisehluleki. Wena uhlakaniphile wena esikoleni. Lalela kakazi. Musu lokhu ukhala kanje uvuka uyiqoqe lentombazane. Uzokwazi ukuthi uhambe, uzokwazi ukumelana nesikole wena. Uhlakaniphile wena. Ngeke ngikwazi mina ukumelana nesikole manje ngoba umama wahamba samthembisa ukuthi ithina siyovusa umuzi wakhe. Waphinda futhi nje kakazi wena futhi ungasigcinanga isithembiso sakho. Manje sekumele ukwazi yabo ngoba usucabanga lezo zinto uthi ungakho wena namthembisana. Kusamele ukuthi usukume iqoqo. Ungakwazi uqhubeke uqhube nesikole. Akusiwena lo othi ufuna ukuba udokotela. UThabani mina ungishiye ey'kweletini, wangishiya ey'kweletini mina. Kodwa it's fine. Ngizoqhubeka nempilo yami. Ngizozama khona. Yes. Ncebelekile la kumnandi. Khalani wena. Sifuna imali yethu. 5000 wonke. Sesisindele isikhathi. Bafethu ngiyangicela, ngiyangicela. Ngicela ninginike ithuba noma u-2 weeks. Inyanga yonke phela leyo ungashoyela sifuna imali yethu. Kwakumnandi ufike uzoboleka imali yethu. Cabanga imali nje kahle. Ngoba ngithi ubhuti wakho usuwamngcwaba nje. Manje imali yethu ayisabuyi ngani. Ayihlangani imali yenu Ayihlanganeke, ayihlanganeke siyishaya ngayo siyayifuna. Kade phela silinde wena thina. Wena ushuwayela kabi. Wena ushuwayela kabi wena. Wena ushuwayela kabi sifuna imali yethu. Siyayifuna, siyayifuna. 2 days. Hey, lalela sikunika 2 days lo. 2 days. Bafethu, 2 days. 2 days. Kade sihleli silinde wena. 2 days emva kwalokho siyabuya nemali yethu. Siyabuya after 2 days wena. Sizwe ngayo. Chomi uyabona-ke izinto engibhekene nazo mina. Ngingedwa mfethu. Yabona nje lesiqalekiso somfana. Kuzolunga. Kuzolunga. Bamba kahle, qinise ngoba isibhamu sinamandla yazi. Okay. Sinamandla isibhamu. So nawe kumele uqine. Balance. Qinile manje. Yazi. Buka bhabheki. Yazi mina sengikhathele lento ukuthi sijulele emakholeni kanjena. Yabo nje asikwazi ukukhululeka. Yo, kodwa nawe umuzi ujaha izinto kakhulu. Kodwa-ke hayi sazozama ukuthi ngizobona ukuthi ngenze njani ukuthi ngivakashe kanjani endlini yakho. Okay, it's fine. Ubuka. Kwanje la kuqala. Okay. 3, 2, 1. Be. Yabona amahle. Siqala kwelinye ipage ke manje. Xoxo nexoxo mayigxumela umuntu useyayimela manje. Uma ungafuni ukuyilawula akekho omunye ozophinda kulawule mina ayikho into engizoyisho kuwena. Yabo nje njengoba ubhuti engasekho manje. Akasekho ubhuti umuntu useyayimela. And mina ngilokhu ngikuthethisa. Ave ngakhumbula umama ngibalela ukuthetha. Yabo uma khona igama ekubiza ngalo ekubiza ngokakaza. Wayelithanda lela gama ngingazi-ke wayelithandiswa yini. Kodwa yabo kakaza akusekho ukubuyela emuva manje. Kuzomele nawe ukhombise ukuthi usumdala ukhulile. And into engizoyicela kuwena iyodwa ukuthi namhlanje manje futhi uhambe uyohlukana naleli soka lakho elingasile. Kodwa Msizi. Ungangichazeli. Ngicasula kabi leli soka lakho ngoba wena uthi masuhamba naleli soka lakho nihambe nenze into e-wrong. Omakhelwane bayakhala ngawe ukuthi wenza imigilingwane emgaqweni phambi komakhelwane awuhloniphi ngisho abantu abadala. Ungangenzeli mina lowo mlomo, ungangenzeli lowo mlomo. Ngizokusakaza ngempama manje mina. Awenze into engishoyo. Ngizozama Msizi. Hayi ungazami enza. Uya ngokuya uyafa umuzi kamama doda. Attention, attention. Muzi mfethu sidecide ukuthi like asikwenzele nje into encane nawe ezokujabulisa. Njengoba ubona nje nawe ukuthi njengoba silana sizokujabulisa. Ngiyabonga yazi. Awuthi ukushaya nje nawe. Uthi nje gqa kancane nje. Bafethu, yo. Nayindaba zenu. Baba kuyibhede yakho. Asithembe nje ukubuya la usuyenzile into engikutshele yona ngoba ngishilo ngathi hlukana nalo sikhotheni wakho. Asithembe ukuthi njengoba usuza la kumele uzongitshela ukuthi uhlukene impela nalo sikhotheni. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa kakhulu mama, ngiyaxolisa. Right? Sile ngangena. And then ikhwama yenzakalani? Bengithi angize ngizokusapota eziyazi ngangithembisile uzohlezi ngikhona. Ngavele angazi nokuthi ngithini. Ngicela singene sihlale phansi mbele isikhwama. Yo, angisakukhumbulanga-ke. Selokhu ngagcina ngaleya day yabona. Hayibo. Funa imoto. Ya, kodwa nje bake lapha because ayikwazi ukuthi ngene. Oh, all right. Avela nginkinga ngala mjita la phezulu. Ngiyaphila njani? Ngidlala ukuzaca. Drama. Awu serious. Idliwe izinto zempilo kodwa-ke phela soba strong. Ngabajabula ukubona. Ngikhumbule. Ngikhumbule mama serious. Serious bese ngikhumbula. Okay, sisa. Ngoba ngikuze siqhamuka nje vele wathetha. Loyo. Akekho. eyi. Angifisi ngisho manje kade ngitexa nje ngicasuke ngiyafa ngicasuke ngiyafa. Ujola nosikhotheni okokuqala. Ujola nosikhotheni. Wese losikhotheni umfake ensangweni. Mangizwa kuthiwa lo mfana ushaya sibhamu. Manje yabona nje mfethu futhi wala endaweni mina ngimazeli ke sibhamini. Kodwa into engicika tututu ukuthi ujola nosikhotheni and usehla nento engekho right. Hamba ngobumnyama ubuye ekuseni. Hamba ngobumnyama ubuye ekuseni. Wenza nje mfethu nje. Noma sekwenzeke lento isicelo senze Eyi mfethu. Njengoba ngizwe nje ngithetha namhlanje nje ngithethisa ngithi ngicela uhlukana phansi nalo mfana. Ngingazi noma uzongilalela noma ngoba phela ingane zamanje. Kodwa-ke eyi siya ngokuya siyaphela ekhaya mfethu. Yabo mama nje basekuhambeni nje bese umfowethu uyena muntu obeyinjini yala ekhaya. Since sashiya abazali wazi-ke nawe. Yena umuntu obeseyinjini. Angiboni ukuthi le ngane mina ngikwazi ukuphinde ngihlale nayo. Umuntu obekwazi uyicontrol uyena ubafo nakho-ke wagula. Gcine sehlule emhlabeni kodwa-ke into engamele ngize ngiyistresse kakhulu ngayo into ekufanele ngicabange manje imina nobheki wami yabo leyo nto. Okay, kodwa awekho umuntu okhuluma nje nesisi wakho, umuntu wesifazane mhlawumbe. Kodwa ngakusiza kulokho ngikhulume naye like uma-advise. Ave ngingabonga dani. Ngithanda indlela osupportive ngayo kumina. Khululeka, bekuthembile kabavakazi. Uyambona lo lungo wami angimfihli angimsheri nabantu uyambona lo lungo wami angimfihli angimsheri nabantu uyambona lo wami angimfihli angimsheri nabantu uyambona lo wami angimfihli angimsheri nabantu. My dearest and lovely sister. Hello, Tata. Yini udliwa yini? Lutho. Ah, sisi wami mfethu ngiyakubona awukho right man. Ngicela ukuthi ingakuphathi kabi indaba kabhuti lo ngasekho. Ya khona bekunzima kodwa asamukele cause usephumule manje, usefana nophumule cause ugulile mfethu, ugulile phambi kwethu nathi sazama ngendlela ebezama ngayo, nawe ubuye wenze ley'nto zakho-ke ibe zibheke eceleni. Kodwa asamukele, asikho-ke lapho ngize ney'ndaba ezimnandi. Tholela umuntu ozoxoxa naye. Abe ngilalele ozoxoxa naye anginikeze uthando. Kodwa hayi lelo licabangayo yabo. Uzonginikeza uthando nixoxe naye ngayo yonke into. Ngicela ukuthi sihambe sekela sombona manje. Khona la endlini. Yima uze ngibuze lokhu uthando licabangayo mina. Mina bethi mina hawu kahle kahle. Bona sambe. Tada! Sandla sami, nangu-ke usisi wami. Sisi wami, nali ithemba lami uNombuso. Cela nazane kancane. Kwangathi ngisake ngabona nabo. Cha mhlawumbe uyamazi angazi. Uyamazi? Kuyangijabulisa yazi kodwa lo. Ngiyajabula ukwazi. Siyacela ukuphuthuma bandla yabo khona la kumele ngiye. Hawu, kanjalo nje. Ngizonibona. Kunjena-ke abantu behamba manje senza kuye kodwa kuyazinto sami ngicela uhlale phansi ngisafuna ukulungisa into yokudla yabo. Wenzani? Wenzani Nombuso? Uyenzani ngane? Ayikho leyo nto. Bengidlula ngambona ngalele kahle. Ngathatha ngizomlungisa ngibeke isiqamelo. Bengazi mina ukuthi usukhuleke ngale ndlela ukuthi ukwazi uyingenela emakamereni. Kodwa-ke it's fine. Kulungile bengizosho kusisi. Original.